Umsholo uyahlekisa manje, asayetheni isihlalo seswele sele nje udluzi khulekele phambili usavela. Mina ngazi songenze njani ngoba yini engihlupha ngempela, engihlupha kanjani njengoba ngilele nje lapha esifini. Yini, kwenzenjani sisi? Ngiphuphe nje ngiphaphama endaweni eshayo, angitholi nje, hlangahlangene. Ngabe lifikani nje iphupho? Akungcono uyobona isangoma, mhlawumbe uzokutshela. Ya, azi ungayicabanga, azi mhlawumbe azi manje nje qala ngigeze. Okay, vele imali ikhona, ngizayo kule kamamkhumalo. Okay. Yeah. Ama-fintech. Hamba mjolo wethu, usuhlulekile manje. Hamba mjolo wethu, hey, umjolo uyahlekisa manje, asayetheni isihlalo seswele sele nje khulekele phambili. Hayi bogogo, yo! Hayi bogogo, yo! Yo! Bana makhosi, ngifike ngisize bana makhosi. Eish. Ngibuya fanele la nje ngathi ngizobhula. Ngizobhula. Eish, ngoba la maphupho angihlasele, eish, anzima kakhulu. Ngaqonda Nkosi yami. Yo! Bengicela noma nje ungibonise ukuthi mhlawumbe kampe ngenza njani ukuze ngivale la maphupho lawa. Yo, nana ugogo uyabona la, bakhombisa abadala. Futhi la. Yo! Uwena mntana. Lo umngani wakho osondelene naye kakhulu, uyaganga umngani wakho. Umngani wakho osondela, umngani wakho umthandayo, ngathi best friend yakho. Uyamthanda umngani wakho, uyakuloya, akafuni ukuthi ube nempumelelo. Thokoza. Akafuni ukuthi ube nempumelelo. Manje kodwa ukuthi kunikeza amakhamba. Amakhamba ayimali ukuze umntwana wakho aphelele amandla. Thokoza. Thokoza. Ngicela ukuthi la mawungena egedini njalo, mawubuya kuye, mawungena egedini ufaka phasi kwelimu, mawungena emnyango ufaka phasi kwelimu. Thokoza. Thokoza. Njalo. Njalo. Njalo ufaka phasi kwelimu. Bese la phuza, uyafutha, uyachela. Njalo awenzi iphutha elilodwa ukuthi ushiye ilanga. Thokoza. Thokoza.